ngingosithembiso ngekwaNdlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le-channel xa usubscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelela futhi ngamukela ohlelweni. Wembukelo wesifazane osesithombeni eneminyaka engu-40 ubudala usinde ekufeni ehlaselwa iphoyisa belizofuna abavakashile. Kubikwa ukuthi uphunyukile wabaleka ladubula kathathe egcekeni basemangazwa yilokho lafuna ukushaya ingane yentombazane ebisegcekeni mayekhuza umhlolo lomama lamkhomba ngesibhamu lacosha uthingo lamhoxoza umzimba wonke kusiza ukuqhamuka komakhelwane wesilisa wathi uyabuza naye bamthembisa induku. Kubikwa ukuthi umakhelwane uthe ngeke phela mina ungishaye wephoyisa lensondo ngindoda libese lemiyeka wesifazane nowesilisa alimenzanga lutho qede lahamba. Umthombo uthi lona iphoyisa lidine ukushweba umfana laphodlela enganeni wathi uyakhuza umama lavela laphenduka isilwane belingakhethi lishaya noma yikuphi. Kube ukuthi lesigameko senzeke eXhopho kanti ke iphoyisa lisebenzela eHigh Flat. Mbukeli bekuzona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.